Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Bingelela obaba, omama, abasha uSunday school. Bingelele kumfundisikazi Mambeje, Baba Mbeje. Nabo bonke ke abahambele. uJesu Kristu inkosi. Inzima ke into okuthiwa ngizoyisho esenhlizweni ngoba kuningi. Uma umama uhamba ubuka uqoqa uqondisa ukhuza uze udlulele ngosesaba ngoPaulina umlomo awusacontroleki. Jesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu sifikile. Ngisacela ukubona nje kade bese inkonzweni zabesifazane phakathi kwethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu akonakele bazalwane. Siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi siphumelelile. Sengiyadlula ke lapho. Siyabonga kakhulu ngoSunday school. Kakhulu kodwa ke inhliziyo yami ibhlungu kakhulu. Ngiyithanda ukuzwa amazwi abo. Kodwa manje masenibanika ama-mics angisawezwa amaphimbo lawa amancane abaphambili. Ngisho nje ngibuyele emuva enkonzweni zomama because ngakhuluma ngalento. Ngathi uma siyikhwaya asiwadinga ama-mics. Ngaphandle wonke umuntu ezothola i-mic. Ngenxa yokuthi ugcina secula umuntu oyedwa ophethe i-mic noma kucula ababili. Ikhwaya kade ilaya kwamabuyakhulu siwezwile amazwi abo indlela zonke zezwakala. Kodwa ngayikhuluma ke le ndaba. Ngicela ukudlula nje kuyo. Ngilimele ngoSunday school. Ngiyawathanda amaphimbo kaSunday school. Kodwa ke babanikezile ama-mic babe khona einkonzweni. Siyadlula ke bazalwana konakele uJesu Kristu inkosi. Thanda nje ukudlula la sifunde nje ivesi elilodwa encwadini kaDaniel 12 egcineni the last verse ivesi lokugcina. Iyona ndaba engifisa ukuyisho phakathi kwenu bazalwane ukuthi Daniel 12 verse 13 uthi kepha hamba wena kuze kube sekupheleni. Usuphumlile uyakuma esabelweni sakho ngasekupheleni kweyinsuku. Ngizoniqinisa ke bazalwane yithi simelwe ukuhamba. Simelwe ukuthi sebefakazile abazalwane ukuthi ke akufanelanga bese siyahlala. Kodwa simele ukuqhubeka sisebenze. Simele ukuhamba kuze kuthi ekupheleni kweyinsuku samukele lo mvuzo esisawusebenzela kumanje. Uthi umama okade emila uthi uzabona ngazuthi umuntu mangabe kade emsiza eseshintsha ubuso ungathi uthi buyisa akube khona okukhokhayo nawo. Kodwa manje siyambonga uNkulunkulu osiqinisayo ukuthi asihambe nje ekupheleleni kwethu. Lokho amandla akho ofinyelela khona kuphelelise nje. Musugodla ingcenyana uthi nje hayi sengibambele isikhathi esizayo. Uma ngabe kuthi gijima nje ngejubane elipheleleyo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.